Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba ezishisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili umkhanyakude TV. Bafowethu inkulu indaba lapha na engane zakwethu. Udaba luthinta lapha na Ntuli ungumsakazi weGagasi FM nomfana obizwa ngumfankagogo kumfana nje osemncane wengane zakwethu osanda kuqeda nje umatric lapha na wengane zakwethu. Ntuli kwaveza ke lapha ukuthi wathi nje ukhathele lapha na ubone ngentwana ke isimkhipha ke lapha na emyisa espar lapha na wengane zakwethu. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula ngalolu daba ngoba umfana eseshaya amadethi amahle kanjena wengane zakwethu. Ngabe kuthini okwakuphawula lapha na wengane zakwethu? Simbonile ke lapha impela Ntuli elele kamnandi lapha na bempotopotoza kuyinto eyenziwe umfana omncane umfankagogo. Abantu abaningi ke einkundleni zokuxhumana babuzile ukuthi wemfana ugogo uyayazi lento yenza ukuthi uthathe imali uyise amantombazana ko-spa. Ngiyafisa ukwazi uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula ngale khaphuli ka 2023. Uma umusha ngiyacela wenze okulungile ucindezela subscribe ucindezele nebell ukuze uzothola njalo ama notification masiposta ivideo entsha.